but ibheke wena osahamba uyophuza, osahamba uyolala, osahamba uyozenza zonke lezi zinto uNkulunkulu akhulume against zona ezwini. Zibheke wena ukuthi wena you are chartering, wena you are planting isihogo within your phefumulo. Wena the more uplanta lesihogo emphefumulweni wakho, uyahamba uye endaweni yakho esihogweni, and ukhona uyophila khona, uyorejoice in agony. Yes, wayizwa into engisho ukuthi ibheke eceleni, you are rejoicing in agony le oyicelayo from separating with uNkulunkulu. And in that agony uNkulunkulu ilegama separating with uNkulunkulu, uzothola umzimba wakho uhlephuka, and this abukho ubuhlungu obudlula ubuhlungu bakamoya. And since ungabuzange experience njengomuntu, it's even more painful. It's like ingane encane mangabe ifaka isandla emlilweni ingayazi ipain yokusha, ipain oyitholayo kamoya since ungakazange experience lutho kamoya, since uyihlukanisile nabazalwane mabekhuleka kamoya beyiqinisa kamoya. Wena you will separate umzimba wakho kaNkulunkulu nomzimba wakho wobokona esihogweni, and you will suffer the eternity, because uNkulunkulu will always be infinity. You will suffer the eternity of pain in hell. La khona uzwa khona hell was created not for mankind. Hell was created ukuthi izopunish uSathane. The devil is supposed to be punished by isihogo. Isihogo indawo la khona izoqeda khona immortality exista within lo wayetshela ukuthi uzoba ingilosi ngunaphakade. Mayifika le agony le yakuyena izomsusa. Cabanga wena ungeke usasuka ke wena, uzovela uhlala ngunaphakade enhlungwini esihogweni. Shuthi isihogo kahle kahle uNkulunkulu since igrace yakhe imile, iwrath yakhe izoba yona ezowenza ukuthi uNkulunkulu angakusizi noma usukhala noma usulibiza igama lika Jesu esihogweni. Akekho oyoqhamuka to your rescue noma usulibiza igama usuthi ngegama lika Jesu ngiyacela ukuthi ngibe freed from this. uNkulunkulu akafika zo intervene, because when ukhethile ukuthi on your own time, in your own free will, uyo stand against ilontunjana, uyo stand against izwi kaNkulunkulu.